Ya bafowethu ya isaqhubeka ke advocate lapha kunomnumzana uMr Paul O'Sullivan obekade ebhekwe ngamehla bovu besemlindile ziningi izinto ezikhexhisayo noma ezithusayo ngokulalela namhlanje ubufakazi kaMr Paul O'Sullivan eyokunye ile yokuthi uma ubheka uMr Paul O'Sullivan i-level of education yakhe noma ama-credentials akhe kwekho into nje masikhuluma ngezemfundo nangane noma amaphepha okubheka ezemfundo uyathola ukuthi cha indoda le akukho ekuphethe. Mhlawumbe ake ngibuze lo mbuzo ke wey'ngane kwethu nina bohlanga lomhlabathi ake ngibuzeni bafowethu, uma ngabe ngempela kuwukuthi siyayilalela nepolitiki siyayilalela futhi siyalalela laba omadlanga nani into ebesikade siyinothisa ile yokuthi kubalulekile ukuthi umuntu mayezothi usubufakazi kubuza ukuthi ufunde kuphi wenzani waya kuphi bekubalekile lokho yabo. Kodwa ngikubone ngazi ukuthi kubhekwa kakhulu kwi-ad-hoc eyemfundo ibhekwa kakhulu lapha ku-ad-hoc not kumadlanga. Lapha kumadlanga uyafungiswa nje ebese-ke uzophekwa ngemibuzo, ningicorrecte if I'm wrong. Kodwa ke nanti ipoint lami lapha engikhona, ipoint lami lithi into engiyifundayo futhi namhlanje yabona ngimdala ngekuma-50s ngisafunda futhi and I'm still willing, ngisazimisele ngokuthi ngiphinde ngifunde futhi ngifundiseke kuningi engisengakwenza. Kodwa ngikufundayo ukuthi abantu abamhlophe bafowethu bayabhekelelana and angiqali ukuthola lokhu nokubona lokhu. Abantu abamhlophe bayabhekelelana and abantu abamhlophe ngeke uze ubavimbe ngemfundo yakho noma ungaqhamuka ube kubona uqhamuka uprofessor uqhamuka udokotela unjani, kodwa ungakulingi ucabanga ukuthi ngemfundo yakho uyo-achieve amadlela ahlaza in front of them endaweni yabo. Kodwa bona bayabhekelelana bengakufaka bakucushise bafundisane benze yonke into isicucu singekho kungekho ngisho iphepha. Lokho kucace namhlanje ukuthi nangu Mr Paul O'Sullivan ukuthi inkinga yakhe iyodwa ukuthi uyakwazi ukwenza ama-allegation ebengenalo ubufakazi bokuthi athi hayi ubani uyisigebengu kwasha kwacimba, kodwa mawusuthi uyabheka uyamlandela ukhuluma amampunga ngoba akanayo into anayo ephathekayo to support istatement sakhe abesisho abe bold ngaso yabo. Nakho nje uveze istatement ukuthi ubuka ifoni kaSamuani la wathi walishigama ukholeka wathi we-MK washo lokho akushoyo mase kuthiwa sicela ukubona ubufakazi akaphethe ubufakazi uthi ubebuka nje efonini. So ezinye zezinto engithule ngabothi hayi no man lo muntu lo izinto anazo ama-allegation anawo ngogeneral Mhlahla Mkhwanazi no-commissioner Masimula no-general Khumalo, one of those allegation azomfaka ngempela ku-troubles yabo. So ke ngoba into yakhe oqala ukuthi usheshe waveza ukuthi akafuna imibuzo engabuzi izinto zangu engale ka-1990 noma ka-1980 waphinda futhi wazoqhambisa ukuthi usemdala uneminyaka ewu-70 and unenkinga i-hearing aid. Okunye futhi akuvezile ukuthi akaphilile kwi-spinal cord sakhe, uyafisa ukuthi kungahlalwa kuze kube isikhathi esithizeni kuze kushaye engathi ngaphela ngo-7 yabo. Ayike zaphonga-ke lezi ibanga leyo ukuthi kunemibuzo ekufuneka angayibuzwa yanini wathi cha khohlwa noche ngeke ukubone lokho. La sizokubuza imibuzo ngoba thina esikubizile la uzo-accounta yonke imibuzo soyibuza, sizokwenza konke lokho esikwenze kulaba abanye. Kodwa into engiyibonayo yileyo ukuthi bafowethu abantu abamhlophe bayakwazi ukukhavana banikezane ama-opportunity ngaphandle kwe-experience, ngaphandle kwamaphepha, ngaphandle kwemfundo
education nani amaphepha indaba zo matric nani, it is not applicable kubantu abamnyama. Uma ubheka khona into eke yenzeka recently, bayazi bazokhuluma la kuma comment, umnumzana uSihle Zikalala uyi deputy manje walondeta lo ephethe kwa uMinister of Home Affairs, deputy. Kodwa le yandoda le angikholwa ukuthi ina ngisho diploma. Lo mzana uSihle Zikalala ufunde uqedile, uphethe ushuni wemfundo, uphethe ishuni ama degree. I think une honors or masters umnumzana uSihle Zikalala. Ngiphathi igama lami umnumzana uSihle Zikalala ngiyamazi ufundile. Kodwa manje wazoba yisekela lomuntu ongafundile ibala. So ibala abafowethu labantu bafundisiwe ukuthi ngokwebala babo bona they can go anywhere, ngokwebala bona labo they can do anything through ibala labo elibastrengthishayo. Thina la kwa Christianity sithi I can do all things through Christ who strengthens me. This is what we say, this is what we do, and we believe that way, that ayikho into engengikwazi ukuyenza ngoJesu inkosi kimi. Yabo. Now bona they can do all things through their ibala, isikhumba sabo. Yabo. Ngeke uzobavimba endawo uthanda ungathandi. So ke yini thina njemnyama sihlula ukuthi sitakulane, singalokho esipikelana, singalokho esithakathana. Wena mfowethu ngifuna ukunitshela ukuthi yonke into is according to your mindset. If you want to become a billionaire, it's according to your mindset. Lokhu kuba yi-billionaire or trillionaire kuwi mindset yakho. Yabona, ungenza yonke into through your mindset. So batakulana abamhlophe bathi thina asitakulana. Nangu umnumzana uPaul O'Sullivan usenza izinto eziningi, kodwa lo muntu bafetha kana sicucu. Uyakhuluma uthi hayi uYesu ubewenza lo matraining nyana kanjani zonke lezi zinto abezenze ezincane, kodwa nje angcono ukuthi mhlawumbe uveza noma ke certificate ke sokuthi okay yeah Mr. Msomo kwi real estate yipi qualification onayo, ngizo producer, I've got NQF level 5. He's got nothing. The man has got nothing. Hey bafowethu kulungile mfowethu, sonibona ngoba akungakapheli lento kuzofuna siqede kusasa, ngoba njengamanje izinto eziningi ezisavela ngoPaul O'Sullivan azinikezi lolu gqozi, ziyabanda bafowethu. Angifuni uqamba ziyabanda. Uma besamphenya ngezinto eziningi, angazi ukuthi wa-obtaina ini kwi-University yase-Manchester, angazi uba sizomgooglisha yini bembheke ukuthi ngempela unayo lonto le, kodwa nje bafowethu angazi noma unayo ngempela, kodwa lo muntu kade waba se-South Africa. Lo muntu wayengafunda, but ziningi izinto azenza. Usebenze ku-Exa, ikhampani enkulu yama-airport la e-South Africa. Wangena kanjani? There is no credentials, there is no matric, there is nothing, and namanje there is no CV. Ivale fani.